Sikubingelele sikwamukele Pastoring. Ngicela inamba oyisensa ngoba uyimember noma-ke uyaselula phela isandla unikele yabo kwi-channel kuphela. Uyisensa kusongonani ka-5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela on WhatsApp. Okubalulekile ukuthi uma ungifonela ngisethule phela do a bit of introduction bese uchaza iphupho. Abantu bayangifonela-ke befuna ukuthi bekhulume iphupho. Angeke isebenze kanjalo ngoba angona umshini where you just call it, yeah manje no, ngumuntu udinga isikhathi sami, udinga impendulo kimi. Bingelela do introduction, yabona. Angikwazi abantu bakuthatha ukuthi bakubona kukuhle ukukhuluma nomuntu bangazange bebingelele noma bazethule kulowo muntu. Kodwa belile ukuthi lo muntu lo ufuna abaphendule ikhulume nabo, yabona, abanikeze impendulo. Thando yenkosi H. Sawubona Pastor, ngicela ukubuza ukuthi kungabe-ke kuchazana ukuphupha umuntu wakini osashona. Ngiphuphe umkhulu wami engifundisa ukudlala igalofu endaweni enhle. Manje unjalo umkhulu ngiphupha ekulesi simo ahamba eyise emhlabeni, wayengaphathekile kahle, ngiphuphe egula. So kuyenzeka kuphupha umuntu umbone egula kanti vele uyathi kwahamba eguliswa lesi sifo esimgulisa kuphi yobe sengasekho futhi. Kungenzeka umbone egula awusazi-ke wena isifo futhi awathi washona egula bese isifo yabo, kodwa umbone segula. Naku-ke singakusho. Number 1, ngokwesintu uma kungenzeka uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu olubi uma egula. Lusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu akalele ngokuthula ngenxa yamacala omsamo, futhi kudingeka nimcelele uxolo nentethelelo, nimshwelezele imsamo, niphinde nimhlambulule. Kodwa komunye ngayibeka kanje. 2, kuyenzeka uma umuntu uphupha umuntu ongasekho kuba uphawu uma egula, osolusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu akalele ngokuthula ngoba azange nimcelele emsamo ukuthi alapheke. Kusuke ukugula okumnqobile niphinde nimhlambulule, nimelaphe lesi sifo esiwukhondolo esasimhlupha ngaphambi ukuthi angcwatshwe. Omunye umuntu kuyaye kufuna ukuthi uma ehambe ngesifo esithile, ngabe isifo sikashukela, izifo lezi ezingamahlala khona ezihlupha abantu, abanye kuyaye kufuna ukuthi nibike emsamo, nisho ukuthi hayi lokhu kugula umuntu uhambe ngesifo lesi sifo asingasaqhubeki kulo muntu simgulise nangale kwethuna, futhi asingaphinde kube khona ukugula nalakhaya ngalesi sifo, yabona. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho kuba uphawu uma egula, lusho ukuthi kungenzeka lo muntu wahamba ngokugula okuwumkhokha futhi usambathe-ke lesi sifo esamnqoba esiwumkhokha esidinga ukuthi-ke niphuthume niwuvale ukuze umufi alale ngokuthula. Number 3, kwabanye uma uphupha umuntu ongasekho uphawu uma egula, lusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa lo muntu akalele ngokuthula ngenxa yabathakathi abamsebenzisela imithi emibi, futhi ukuthi lithole indlela yokumkhulula nokumhlambulula, yabona. Siyabonga, sibheke izinto eziwu-4 ezingasho iphupho lokuba umuntu egula, yabona. Asilibheki la vele ulo umphuphe egula ngesifo esasimphethe sakuveza ukuthi lesi sifo futhi kwafanele bebike emsamo besivala isimo ukuthi lo muntu elapheke ngale kwelamathongo, futhi lesi sifo sigcine ngayo singaqhubeki emndenini, yabo. Siyabonga.